uKristu uvukile. Impela uvukile. uKristu uvukile. Impela uvukile. Makube kini umusa nokuthula nothando nenduduzo okuvela kuNkulunkulu uSomandla kanjalo nasenkosini yethu uJesu Kristu. Amen. Amen. uJohane ongcwele isahluko esamashumi amabili sifunda indima yokuqala siyesime endimeni yeshumi nesishiyagalombili. St. John chapter 20, we are reading from verse 1 through verse 18. Kwathi ngosuku lokuqala lweviki uMaria Magdalena wafika ethuneni ekuseni kusemnyama wabona itshe lisusiwe ethuneni. Khona wayesegijima waya kuSimon Petro nakulo mfundi omunye uJesu amthandayo wathi kubo, bayisusile inkosi ethuneni, asazi lapho beyibeke khona. Ngakho-ke wayesephuma uPetro nomunye umfundi beza ethuneni. Bagijima bobabili kanye kanye, kepha umfundi omunye wagijima kakhulu kunoPetro, wafika kuqala ethuneni. Elunguza wabona izindwangu zelineni zikhona, kepha akangenanga. Khona wafika noSimon Petro emlandela, wangena ethuneni wabona izindwangu zelineni zikhona neduku ebelisekhanda lakhe libekiwe lingekho ezindwangeni zelineni, kepha lisongwe lilodwa kwenye indawo. Khona wayesengena nomfundi omunye ofike kuqala ethuneni, wabona wakholwa. Ngokuba bebengakawuqondi umbhalo ukuthi ubefanele ukuvuka kwabafileyo. Base bemuka abafundi baphindela kubo. Kepha uMaria wema ethuneni ngaphandle ekhala. Esakhala walunguza ethuneni. Wabona izingelosi ezimbili zembethe okumhlophe zihlezi, enye ngasekhanda nenye ngasezinyaweni lapho isidumbu sikaJesu besilele khona. Zona-ke zathi kuye, mame, ukhalelani na? Wathi kuzo, bayithathe inkosi yami futhi angazi ukuthi bayibekephi. Eseshilo lokho waphenduka wabona uJesu emi, kepha wayengazi ukuthi nguJesu. uJesu wathi kuye, mame, ukhalelani na? Ufuna bani na? Kepha yena ethi ngumphathi wensimu wathi kuye, Nkosi, uma umsusile ngitshele ukuthi umbekephi, ngiyakumthatha mina. uJesu wathi kuye, Maria. Waphenduka wathi kuye ngesiHebheru, Rabuni, okungukuthi mfundisi. uJesu wathi kuye, ungangithinti ngokuba angenyukele kuBaba, kepha yana kubazalwane bami ubatshele ukuthi ngenyukela kuBaba noYihlo, uNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. uMaria Magdalena weza wabikela abafundi ukuthi ngiyibonile inkosi, nokuthi ishilo lokho kimi. Izwi lakho uNkulunkulu liqiniso, sehlambulule ngeqiniso lakho. Amazwi omlomo wami nokuzindla kwenhliziyo yami, uNkulunkulu kwamukele kube yiphunga elimnandi kuwe. Wena olidwala lensindiso yami njalo njalo makube. Ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu
abaseKolose 3 uverse 1 oyisiqubulo sesonto lanamhlanje. Umkhosi wokuvuka kukaJesu abavangeli bobane bayawulanda ukuthi kwaba kanjani ukuvuka kwenkosi. Kodwa kukhona izinto uJohane angathanda ukuyinaka kakhulu ekubhaleni kwakhe uma ebhala ngokuvuka kukaJesu kwabafileyo. Ngizothanda ukuthi siyinake ezimbalwa zazo. uJohane ekubhaleni kwakhe angazi noma ngingenaka ukuthi nasekuqaleni kwevangeli lakhe uma ezobhala ngokuzalwa kukaJesu okwakhe ukubhala kwehlukile kumavangeli amaningi. uJohane ekubhaleni kwakhe iyodwa inhloso afuna ukuthi ayiqhakambise kakhulu kubafundi abafunda umyalezo wevangeli. uJohane uqhakambisa ukukholwa. Alibonge ivangeli. Nizokhumbula ngesikhathi sifunda indaba yokuhlupheka kaJesu. Emva kokufa kukaJesu esiphambanweni kunamazwi aku chapter 19 uverse 35 athi obonileyo ufakazile, ubufakazi bakhe buqinisile, yena ke uyazi ukuthi ukhuluma iqiniso ukuze nikholwe nani. Ngakho ke uJohane ekubhaleni kwakhe iyodwa nje inhloso afuna ukuyiqhakambisa kakhulu ukuba nikholwe noma ukuba sikholwe. Ngakho ke uma ekhuluma ngokuvuka kukaJesu emqondweni wakhe uJohane ufuna ukuthi abafunda leli ivangeli bathi uma befunda ngokuvuka kwenkosi ebesebenza njalo ekugcineni bakholwe. Yilokho okuhamba phambili noma okuseqhulwini uJohane. Yikho lokho okwenza ukuthi uJohane ekubhaleni kwakhe agxile ebufakazini bokuthi uJesu ngempela uvukile kwabafileyo. Uma ufunda kwamanye amavangeli ungathola ukuvuka kukaJesu kuMatthew 28 noMark 16 noLuka 24. Uma wafunda lamanye amavangeli ekuqaleni kukhona ingqinamba abayivezayo ngabesifazane abaya ethuneni. Wena uJohane akabavezi laba abanye besifazane kodwa babe baningi laba besifazane. Zwani ukuthi uverse 2 uthini? Uthi khona wayesegijima uMaria lowo waya kuSimon Petro nakulo mfundi omuntu uJesu amthandayo wathi kubo bayisusile inkosi ethuneni. Zwana ke asazi lapho beyibeke khona. Wayethi asazi. Ubuningi phela lo methi asazi futhi akayedwa. Ngakho ke kukhona abanye owayehamba nabo uMaria kodwa uJohane akanankinga yokulokhu echaza ngendaba yalaba ababehamba noJesu. Abanye abavangeli futhi uma bekhuluma ngalento kukhona ingqinamba abayi-highlightayo okuthiwa laba ababethuneni ekuseni kusempondo zankomo kuthiwa babekhala nje ngokuthi kasubani ozosigingqela itshe. Niyakhumbula lo daba? Kodwa uJohane akayikhulumi lo ngqinamba. uJohane ukuze abantu bakholwe akakhulumi ngama-obstacles noma ingqinamba ezokwenza ukuthi abantu bafike ekukholweni. Kodwa uJohane ubuka njalo ama-possibilities ukuthi ngale ndaba kungenzekani abantu bakholwe. Ngakho ke ingakho ingqinamba yetshe ethuneni ngokukaJohane akuyona ingqinamba, i-possibility yokufakaza okuqinisileyo ukuthi impela inkosi ivukile ethuneni. Ngakho ke uMaria uma efika ethuneni akanayo i-challenge ukuthi itshe uzoliginqelwa ubani. Kodwa uMaria uma efika ethuneni ufika nje itshe alikho. Futhi leli itshe ngokukaJohane akasho ukuthi liginqiwe. Inkosi bayibulala, uNkulunkulu wabakhela icebo bayibulala inkosi yokuthula ngokuyiphanyeka esiphambanweni. Athi nokho uNkulunkulu wayivusa. No uPetro sho njalo. NoPawula ekubhaleni kwakhe uma ebhala ngamapistola zwanini ukuthi uthini? Uthi uma navuswa kanye noKristu, uma navuswa
kanye noKristu. Ngamemeze ngobe understanding kaPaul uKristu wavuswa. Ngibe ngichallenge ngeke nganitshela lokho. Ngiyayichallenge iidea kaKristu ovusiwe. Ngicabanga ukuthi ku-theology khona lokho abakubiza nge-low Christology. I-low Christology ila khona uKristu buka Jesu sibehlisa khona i-understanding yethi phansi yokuqonda. Kodwa mina ngithanda i-idea yokuKristu buka Jesu nobudivine buka Jesu uma soyikhuphula singambuka uJesu evusiwe kodwa sibuka uJesu evukile. Because uJesu ovusiwe kwesinye isikhathi ngakunika umqondo ukuthi wayengenamandla okuyivusa. Wayesevuswa. Wenziwa ukubavuke. Kodwa i-understanding kaJohani ayifuni ukukhuluma nangetshe eliginqiwe. Kodwa uJohani uma ebhala nje uthi uMaria uma efika ethuneni ihitshe lalingekho. Ngamemazi uJesu akanakudinga ukubuza aphume ethuneni kuginqwe itshe. Because ngoba uNkulunkulu by being divine uJesu namandla ukuvuka yena siqu sakhe ethuneni. Ngakho ke lama possibilities awukholwa uJohani afuna ukwaveza uwaqinisa kakhulu ngobufakazi. Ubufakazi ngoJesu ovukile kwabafileyo banele ukuba sikholwe noma silizwe izwi lakhe nxa uJesu esesibiza. Lobu bufakazi yibo kanye obunika uMaria kanjalo nabafundi isibindi sokufakaza ngakho abakubonileyo yebo nabakuzwile. Kukhona into elahlekele ngokaJohani, kukhona into elahlekele. Khona umsoco olahlekele uPetro, walahlekela nomfundi owayefike naye ethuneni. Lo msoco umsoco othi yebo babona ukuthi inkosi ivukile ethuneni. Kodwa abawuzwanga umsoco wokuthi bambone bezwe nezwi lakhe. Lo msoco kuba nje uMaria. Kuthiwa abafundi laba bathi uPetro mesefike wangena ethuneni. Wabona ukuthi hayi uJesu akekho ngempela. Kuthiwa waphuma uPetro ethuneni kanye nalo mfundi baphuma bahamba. Kuzwakala sengathi uthi wayefike eqali ethuneni. uMaria akahambanga wasala. Kodwa nokho kusala kaMaria akapheleli ngokugcwele. Ngoba uMaria umesosele ethuneni usela ukhungathekile ukuthi lo Jesu uphi. Kuthiwa wayekhala ehlezi lapha ethuneni emile lapha ethuneni. Kuthiwa esakhala kanjalo angazi yini yathi kuMaria awuphinde ulunguzwe. Uyabona ngengizothi uma ulahlekelwe into ngisho ulahlekelwe imbuzi kuthiwa ngisho emthini uhamba uyicinga. Uma ulahlekelwe into uyakwazi ukuyicinga kabili endaweni eyodwa. Angazi ukuthi yini enzo uMaria aphinda athi ake ngiphinde ngilunguze. And by the way kukhona into interesting la ngoMaria. uMaria efika ethuneni wabona itshe lingekho nje wavele kwathi kuye naye uJesu akasekho ethuneni. Engakangena lunguze. But this time uMaria sebemlunguzela abafundi naye wasondela ethuneni. Okwesibili ukuthi uMaria ake lunguza abone ukuthi ethuneni ngempela akekho ngempela lo Jesu. Uthi uma ethi uyalunguza wabona ingilosi ezimbili. Nabo ke nabufakazi kaMaria kuqala buba nomsoco khona. Buyaqala bugena umsoco. Uma ibona lezi ingilosi ezimbili kuthiwa enyayihlezi ngasekhanda engihlezi ngasenyaweni la uJesu obekadelele khona. Zithi ingilosi ufuna bani? Ufuna bani? Athi uJesu athi uMaria kulezi ingilosi angiyiboni inkosi yami angazi la beyibeke khona. Uthi uMaria kusenjalo waphenduka umethu ubheke emva kwakhe uMaria wabona indoda imile nje. Kuthiwa futhi engqondweni yakhe uMaria kuthi hayi
Ngoba umphathi walensimu. Uncenga umphathi wensimu uthi umphathi wensimu uma uyisusile inkosi yami ngitshela ukuthi uyibekephi ngiye ngiyilande la uyibeke khona. Kuthiwa uMaria zwana njalo ubufakazi kaMaria buya ngokuya bukhula kuthi uMaria wathi mesasho njalo lawo mazwi uJesu wathi kuye Maria kwase kuthi kuMaria dwe. Uma kuthi dwe kuMaria ezwi lika Jesu uMaria ngazi ukuthi wagijimela kuJesu. Zwana uJesu mesethi Maria mosukungithini. Kungenze kuJesu uMaria wavela wakugijimela kuye efuna ukumbamba. Angazi ukuthi uJesu wayethi kuMaria ungangithinti because uThomas usazongakholwa uJesu esetshela uJesu kade efikile kubafundi kodwa kuThomas uJesu uzovuma umthinte. Angani noma uJesu wayebias indlala. Uzovuma uJesu kuThomas amthinte kodwa kuMaria uyenqaba. Wena ngazi. Kodwa ubufakazi kaMaria buya ngokuyaqina uma uJesu esethi kuye hayi hamba kubafowethu nabazalwane bami ubatshele ukuthi ngisaya kuNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. Baqina ubufakazi kaMaria umese ekhulumile nenkosi. Wani uMaria kuthiwa waqale nje ngokuthi inkosi ithi Maria kwakhona ukuthi hey inkosi leyo embizayo. Athi uJohn 7 ezami izimvu ziyalazi idlawo. Athi nami ngiyazazi. Athi amalothe mehlabelela abanye bamazi ngembhalo kodwa nokho abamfuni nokho. Ngicela uJesu uyakwazi ukuthi esezembulile embhalweni uJesu azembule ngezwi kuthina esikholwayo nguye. Uma ezambula kuMaria ngezwi uMaria emuzwa uMaria kwagcwala ukuthi awunansi inkosi yami lengibizayo ngokuyalazi izwi likaJesu. And mind uMaria ufrustratekile la ufrazekile uMaria la. And thina masifrazekile si frustrated noma ngabe ngani empilweni kwesinye isikhathi asilizwi izwi likaJesu. Asilizwi izwi likaJesu kwesinye isikhathi size sizwa amanye amazwi angesilo elikaJesu kube wona ngathi siyaweswa kodwa singalizwi izwi likaJesu. Abanye uma bekhuluma ngaleli izwi likaJesu bathi izwi likaJesu alifani nawethu bathi likaJesu ngathi liyanyenyeza. Ubona uma kuyidilemma ungazi noma uthatha uleft noma uthatha uright. Kube khona ngathi uyakuhlebela ukuthi yenza ukuthi kube khona okunye okuhlebela kancane uyabona. Leli izwi lesibili elisho kancane ungalethembi ngazi ukuthi lona izwi likaJesu kodwa thina kwesisikhathi asilizwi izwi likaJesu uJesu besibiza. Kodwa uMaria wamsa uJesu ngezwi ukuthi inkosi yami le. Ngithi mina uMaria umesezwa lo baqina ufakazi kaMaria ngomemazo uMaria ngazi ukuthi ubuild up ubufakazi la ukhanda ubufakazi lapha ukuthi hayi mina lokhu ngifike ebuseni kuJesu lokhu ngifike entatha kusa kuJesu kusemnyama nazo izinto ezenzekile ngisethuneni likaJesu nakho engikubonile until uJesu azayibonakalise kimi ngokupheleleyo. Athi umpostoli Paul umebhala kwabaseRoma echaza imfihlo yokusindiswa kwethu athi ngokuba insindisi sifikile kithi kunalesi sikhathi esaqala ukukholwa ngaso. Noma umpostoli Paul ukhuluma ngalokhu kwambuleka kukaJesu ngobufakazi bukaJesu siya ngokuya sikholwa sikuJesu sikuKristu siya ngokuya sikholwa size sifike ezingeni la khona ubufakazi ngoJesu buqina khona ebese siba amakholwa akwazi ukuhlabela ngesibindi sithi imbalo naso inisibindi umlandeli uJesu ngoba ubufakazi bethu sebuqinile. Uma mngakaqini ubufakazi bethu ngokukaJesu sisafike ekukholweni silula siyakwazi nokumuva kalula futhi siyakwazi
siyashayika ekholweni asiqina sisabi nampande wena wabonisa ngeke utshale isithombo phela namhlanje udamani uyosimbulula usithi uphinde usibuyisele uphinde lokho usithi ucabanga ukuthi sizoqina isithombo siqina ngokuthi usiyeke sizwe ilanga sizwe amazolo sizwe imvula ngakho masafika ekholweni nathi bungakaqina ubufakazi bethu sishayika kalula kodwa makayi ubufakazi kaJesu uma sekugqamile kithi sihlala sesinempande kuKristu sesimazi uKristu namandla akhe okuvuka kwabafileyo. Yilokho ubufakazi engifuna ukukhuluma ngabo. Lokho ubufakazi ngoKristu Jesu ovukile kwabafileyo. Ngithe ngisalungiselela lokho ngaxoxela usisoqashela lapha kwami. Khona usisoqashile lapha kwami. Ngamxoxa nje mina ngeke ngisakwazi ukubhala isermoni yami yonke angizokwenza amaphuzu wathi kimi awu ngeke siphumele wathi kimi ngeke siphumele mina ngizokwenza amaphuzu nje engizokhuluma ngawo wathi ngeke siphume uthi ngcono into uma lebhaliwe nje ukuyisho uma uyiqede kuthi uyabo uthi le ngamaphuzu uvela udonse kulungile ake sidonse sibone kulobu bufakazi bukaMaria abukhandayo buqale kwitshe kwafika kwitunnel empty njengamanje sekuqinisisiwe baqinisiswa ukuthi uJesu sembonile bagcwala ofakazi bakhe zwana kumyalezo kaJesu uma ekhuluma noMaria uJesu wathi kuMaria ungangithinti ngokuba angenyukele kuBaba kepha yana kubazalwane bami ubatshela ukuthi ngenyukela kuBaba noyihlo noNkulunkulu wami noNkulunkulu wenu. Verse 18 uMaria Magdalena weza wabekela abafundi ukuthi ngiyibonile inkosi nokuthi ishilo lokho kimi. Leli gama elithi uMaria Magdalena weza wabikela abafundi kuthiwa kwisiGreek lineroots ethi linempande ezithi linempande ezifana negama lengelosi. Ngamemezwe uMaria uma eza kubafundi ezosho lomyalezo ufana nengilosi ke manje. Usezolekha kade ingilosi intshela isethuneni njengamanje uMaria usethunywa umlayezo ofanayo ukuba ayodlulisela ke manje kubafundi. Kuthiwa lokhu kuthunywa kaMaria kufana nokuthunywa kwengilosi izobika indaba kubantu abadinga ukuba bazizwe. Ngamemezwe uMaria usene authority ke angithi ingilosi ithunywa uNkulunkulu phela kuthini. uMaria usenaleyo authority efana ne-authority yengilosi ukuba azoba ufakazi oqanda ikhanda. Lo fakazi oqanda ikhanda uzomemezela into yinye umyalezo kaMaria wodwa uthi nje kubafundi ngiyibonile inkosi futhi more than that inkosi ikhulumile nami. Lo bufakazi baMaria buzokale kwincwadi yezenzo ukuthi kanti kwathathwa ngisho abafundi bonke kwaze kwathathwa uPetro. uPetro by the way njoba eshumayela kwizenzo 10 akasekho kwaIsrael eJerusalem useGreece kwabezizwe. Ngabe bathi uPetro nabafundi bonke bathathwe ubufakazi bukaMaria bayithola bengasahlaliseki njoba kade sihlabelela sithi lahamba ivangeli laqeda umhlaba wonke okwenza liqeda umhlaba wonke ubufakazi oqanda ikhanda bukaMaria bokuthi ngiyibonile inkosi ikhulumile nami nokuthi inkosi ivukile ekufeni. Lo myalezo othi inkosi ivukile ekufeni umyalezo engithi mina transformative. Lo myalezo ufuna uma ufika indlebeni efika kuwo khona into omele uyishintshe. Akusiwona nje umyalezo lo othi usutholile usuthi okay tell the send ukuthi hayi ngizwile hayi bamtshela ukuthi hayi ngizwile. Akusiwona umyalezo njalo lo othi usutholile usuthi hayi ngizwile ukuthi uthini. Kodwa lo myalezo ufike indlebeni ungagcini ngokuba ube yimessage nje kodwa umyalezo oguqulayo isimo somuntu
kade engakholwa nguJesu ovukile kwabafileyo kodwa azwakala esekholwa esethi ngiyakholwa uNkulunkulu uyise umnini manje. Lo myalezo musufikile endlebeni ukhanda ukukholwa. Zwani ukuthi kanti kwizenzo 10 uPetru ithola lapha kuKhoneliyu eJopha kwenze njani? Ufike ngombono lapha wabizwa uKhoneliyu ngoba uKhoneliyu esambulelwe umyalezo kaKristu owafa wavuka kwabafileyo. Lo myalezo mufika kuKhoneliyu washintsha impilo kaKhoneliyu. Engowezizwe njalo kodwa washintsha impilo yakhe. Washintsha impilo yakhe. Umyalezo kaJesu ovukile kwabafileyo. Le chorus elithi lenganizwa lihlabelele ekuthukuni elithi sinje nje ungegazi lemvana sinje nje ngegazi lemvana sinje nje ungegazi lemvana usuka uThixo othandwe. Ababecula qali babefika lapho nabethi nawu ngabanje nje ngegazi lemvana nje ube nje ngegazi lemvana ube nje haleluya lo myalezo wokuvuka kaKristu Jesu usuka kuNkulunkulu uze kithi usufikile kithi ushintsha impilo yethu sibe ngofakazi bakaJesu ovukile kwabafileyo. Yesu musufike kithi uyashintsha impilo yethu sibe ngofakazi abaqanda ikhanda noma singafikanga thina isiqu sethu ethuneni sambona uJesu evukile kodwa sembonile uJesu empilweni yethu eshintsha impilo yethu esenze izinto ezinkulu sesingofakazi bokuthi uJesu uyasindisa. Zwana-ke umhubi wehuboke u118 kade siwuhuba umethi bongani usomandla ngokubamba uhle ngokumusa wakho umphakade. Zwana ukuthi uthini uma usufika ngakulama verse angasekugcineni koverse 20 uthi awu leli itshabalenqaba yabakhi lona selaba inhloko yegumbi athi lona lavela kusomandla athi lisimangalise emehlweni ethu. Siqhamuka isimangaliso siqhamuka emsebenzini uJesu ayenza kubantu bakhe imisebenzi yamandla. Lobu ubufakazi obuletha amandla okukholwa kuwena nawe obukade ungabethembi uNkulunkulu ngokuphelele kodwa lobu bufakazi bukaJesu ovukile kwabafileyo buletha amandla ebese nawe uba ngufakazi wokuthi impela ngiyamazi uJesu esizimpilo yami athi umpostoli Pauli ngokuba ngiyamazi umuntu uKristu. Wisitebe sisha umsebenzi omusha kaJesu Kristu. Angiphethe ngokuthi ke la mandla eza ngofakazi bokuthi uJesu uvukile kwabafileyo eza njalo phela nomyalezo othi kanti uJesu kwahlulile ngempela ukufa. Ngifuna ukuphetha ngalelo lokho bufakazi buza nje nokuthi uJesu okwahlulile ukufa okunqobile. Kade sihlabelela sithi Jesu omkhulu indodana yenkosi owehlile ezulwini ngezethi zawo. Lithi leli culo masiliqhuba lithi wena wawembelwe libeni izinsuku ezintathu kodwa besethi wawulele khona. Bese lithi leli culo lwafika isonto wena ke wavuka wawahlula ukufa wakunyathela ukufa
waba ngumahluli. Lo myalezo ukuthi uJesu uvukile kwabafileyo uza nesiqiniseko sokuthi Jesu unqobile ekufeni. Athi kuPaula ngokubisitha sokugcina siyakunqotshwa sengufa. Ngamazwi uthi uPaula nje kuzo zonke izinto eziyawunqotshwa uma sekufike kwi-climax into yokugcina yawunqotshwa ukufa. Yabona ngithi ukufa isiphetho sempilo. Ikona okuyonqotshwa. Asikafiki kodwa thina kwisiphetho sempilo. Ngifuna ukuphetha ngaleyo. Angithi thina asikafiki kwisiphetho sempilo. Asikafi phela thina ngithi ake sibukeni ukuthi uma kanti sitha sokugcina siyonqotshwa what about lezi ezonqotshwa thina singakafiki kwisiphetho sempilo. Singakafiki kwisiphetho sempilo. Zonke izitha zethu ziyanqotshwa. No ngifuna ukuphetha ngalokho. And uma ufike ekhaya ngifuna ube naleso siqiniseko ke sokuthi ukuvuka kaJesu kwabafileyo kunikeza isiqiniseko sokuthi kuyonqotshwa zonke izitha zethu kuze kunqotshwe lesokugcina. Kodwa singakafiki kwesokugcina isitha sethu esingukufa zonke izitha zethu zalokhu kuphila ziyawunqotshwa. Uma ngikhuluma ngezitha angikhulumi ngabantu abakuzondayo kodwa ngikhuluma nakho konke okuzama ukwamuka ukuphila uJesu akunikeze khona. Because empilweni yethu sihamba kanjalo, sihamba kunezinto ezizama ukusamuka injabulo uNkulunkulu asesizuzele yona. Sihamba kunezinto ezizama ukusamuka ukuphila uJesu asesinikeze khona. Uma siqinisekisa kuJohane ethi mina ngize ukuba babe nokuphila babe nakho ukuchichime, kodwa impilo yethu yala emhlabeni isenza ukuba lokho kuphila uJesu asesinikeze khona kube khona othanda ukulwisana nathi ubudlothodlotho. uJesu uyasinika ukuphila kukhona osephucayo. uJesu uyasinika injabulo kukhona osephucayo. uJesu uyasinika ukuphila okuphakade kube khona ongathi uthanda ukusikhipha efeni lethu laphakade uJesu asesiphela. Angithi manje uma sihlabelela sithi sengwasezulwini senginefa khona angafika ngokuthini ungangaphuca lona. Lokho kusho ukuthi uJesu usewenze wonke umsebenzi sesizidlalifa zombuso usesingenisile uJesu. Kodwa maye ngoba singakafika esiphethweni sempilo yethu singakafiki kuJesu ngokuphelele sibonane naye ubuso nobuso kukhona ubudluthu kulokhu kuphila. Ukhona osikhiphayo la uJesu asifaka khona. Kukhona osingenisayo la uJesu esikhipha khona. Kukhona osehlisayo la uJesu esiphakamisa khona. Kukhona osikhuphulayo ngisho uJesu sesehlisa. Kukhona olisana noJesu. Kahle akalwi nathi ulisana noJesu. Kodwa amandla okuvuka kaJesu kwabafileyo angebe nisiqiniseko esiphelele esingakwenza ukuthi empilweni yakho yokukholwa uhambe unesibili. Awanele lawo mandla na. Uzathi uJohane uma esebhala ngasekugcineni uthi hayi lonke lobufakazi ngibhalile nje kodwa ziningi ezinye izibonakaliso zokuvuka kaJesu engabhaliwe kule ncwadi. Athi kodwa lezi zibhaliwe ukuze nikholwe. Akwanele yini ukwazi ukuthi uJesu usesenzele wonke umsebenzi nokuthi uJesu usesiphila amandla okunqoba kulo lonke ukhuvethe lwempilo lusixakayo. Akwanele lokho na. Ngithi mina akwanele amandla okuvuka kaJesu Kristu kwabafileyo anele ubakwazi ukusigcina sisebungcweleni uNkulunkulu akubiza kithi. Hayi buyelana emakhaya bazalwane nina leso sibindi nje sokuthi hayi konke lokho hayi amandla okuvuka kaJesu Kristu kwabafileyo hayi aseqedile ngakho. Ungabe usaba novalo, ungabe usesaba. Abanye nje babelana nje bashiye bekhi izindlu bashiyela abathandweyo babo bebavalele endlini ngoba awusakwazi ukuphuma naye, awusakwazi ukwenzani naye, usuwahlala nje endlini, usuwahlala embhedeni ngoba useyinto yakhona. Abanye bafike lapha nje izinkinga zabo zithe bhe. Uma befika emakhaya ngazuthi izoqala phansi kodwa hayi engazuthi uyabona lezi zinkinga ke ziyasithobisa zisenza ukuthi sanga amakhanda ethu swabhekise phansi. Hayi
mufike ekhaya ubokhuphula ikhanda lakho athi uDavid emebhali kubo athi ngiyaphakamisa ikhanda lami njengensenetsha. Uma ufike ekhaya phakamisa ikhanda lakho man, phakamisa ikhanda lakho. Konke lokho Jesu kufakile ngaphansi kwenyawo zakhe. Wayesesiphakamisa athi uPaula noma athi uJesu uma esemuka kubafundi bakhe ngeascension athi ngokuba nxa ngiphakamiswa ngiyabadonsela ke imbongo. uJesu sesiphakamisile, sesiphakamisile. Athi amaLuthela sengiphakeme ngawe, ngiphiwe imfuyo enkulu engagugi njengezinto zezo. uJesu sesiphakamisile, uJesu sesihlangulile, uJesu sesihlangulile, uJesu sesenzele konke. Ngangingobo shiweyo wangiphakamisa, ngangingona shiweyo sengiphakameme
Yeah.